Ukuthi okay ufana nobaba ufana babudlamini njani baba? Siyaphila noma kunzima Kuthiwe uyaphila umuntu mekubuza yes ngoba sivukile. Yeah, sesingene kahle abantu sebesitholile sebengene kahle. yebo sibengile. Ngiyababona manje bangene. Yebo. All right siyabonga download ke i-app noma ngabuye uyapha ku Facebook page kaBaba uDlamini Khaya bani? Yebo, Khaya Dlamini. Khaya Dlamini. Angazi ngizokubiza kanjani nje ukuthi ukhaya ngoba phela baba wami ukhaya. Hey manje uthi ubaba wami Dlamini ngasho ukuthi ukhaya. Dlamini mamDlamini njani ma? Siyaphila baba njani? Nosikhona asibonge kunihlonipha ngiyazi ukuthi kunzima owele. Baba Dlamini ngicela singene kuwena. Sithathe uhlehlele nathi emuva ukuthi kwenzekaleni baba. Ubhlungu udaba lunzima ngiyazi benifihla na izolo kwenzekaleni. Ingozi yenzeka ngomgqibelo ntambama. Yes. Yeah, so sasesendlini sinomama. So ngizwe inokho eminyango. Uma ngivula ngibheka ngifica abangani babo abantwana bami. Bathi malume abangani bethu bawile. Yes. Bese ngibuza ngithi bawe kanjani athi omunye umngani bangena emgodini bese ngiqale lapho ukuthiwa ayikhona makuthiwa umgodi ake ngigijime ngobheka. So uma ngifika umngani wakhe ungikhombisa isivalo selift ama lift ayi2. Khona le esebenza esijwayele vele ukuyisebenzisa. Kube khona le esayifitha vele ingasebenzi. Nayo ivaliwe and ayafana kwangekho ma sign. Yes. Yeah, bese akhombe kule ingasebenzi. Bese ngiphuthume kuyona. Uye wami nami ngiya ngamandla ngoba phela ngithukile manje and ngibabona vele. Ngivele ngiphuma endlini sengiyabamemeza abasabeli. So uma ngiwuphusha lo mnyango umane nje uvuleke. Yes. Yeah, ngokusheshsha futhi. Ukhombisa ukuthi awulokhekile ayikho into evimba ukuthi ungavuleki. So uma ubheka phansi kumnyama endlela ukuthi andikuyasabeka umuntu wasabaya ama height uphathwa isiyezi ngalokusheshsha. Yes. Yeah, I then ukuthi ngathi decide ukuthi ngisuke ngejubane sengihlela ngezansi manje ngiya down lapha eground ku entrance mawungena ngithi ama lift uyawubona ikhathi izinto ezibakudlamini ikhathi kwaku around abo 8 angithi vele umgqibelo. Oh yes. Ingane emaflatini zidlala until late. Kunendawo yokudlala abantwana. Yeah, so kule floor le ababekuyona kunendawo yokudlala abantwana. Okay. Yeah. Nina nikiphi floor ningaphezulu sika 5. But mabe udlala badlala 4th floor. Yeah, badlala 4th floor. Le floor le ihlala ingane most yayo ihlala abazali abaningi. Yes. And vele abayigibeli lift mabe ekhaya. Ngoba ngabatshela ngathi mina ilift ungagangi kuyona ilomgozi beside lokho ithatha isikhathi eside lokuyehla nyo especially mayidlala ingane. So kanti khona abantu abadala abayidingayo phasi. Yes. So ukuhamba nje and kulula. Yeah. So uma ngifika lapha phansi eground ngifica bese ukuthi iminyango ngithi imile kanje. Uma nguthinta lo oqondene lo odala ingozi uyavuleka nakhona phansi. So ngokwami ucabanga shuthi wonke ama floors because kunama floors 7. Ngokwami ucabanga since ingena ama sign ingena lutho shuthi mhlambe moyithinta yonke mhlambe ngenzeka ukuthi iyayivuleka. So uma nguvula lo phansi still kumnyama. Akho band akho board elibekiwe ukuthi ama lift awu2. Le file engasebenza ukungena khona abantwana akuvalwe lutho. Akubhaliwe lutho and nanombani yengenzeka kuyena le nto leyangozi even ubulomdala noma ubani. Yes. Ngendlela kuyona. Bangakanani aba owele? Bazoba na 8 angisho njalo ngathi bazoba na 8 kusasa. Yebo kusasa. So yenzeka lento nje sihlela nebirthday yabo lebhlungu. Ukuthi ibirthday izoba njani yonke sibabuza ukuthi ngifuna ama gift. Bebetheni bebekhuluma ngani? Omunye befuna i-toys elikhulu lemoto bese ngiplanile ukuthi sizolithenga vele. Yes. Omunye efuna i-unicorn and already sengiyithengile udolo omkhulu oyi-unicorn. Oh yes, ukugele. Yeah, and already ngase bese ngiyithengile. Alright. So ubhlungu ngiyawubona. Yes, yeah. Yes. Ubhlungu kakhulu. So ibirthday bizoba khona lapha eflatini. Besoyenzela esikoleni nothisha bese simtshelile so abezobu2
khona bizoba le yasesikoleni ba celebrate Bebefunda? nezinye ingane bebefunda Overport. Overport bobabili. Yeah, Grade 1. grade 1. Grade 1. Yeah. Oh yes, yeah. So nasesikole bese arrangewe yonke into. Yeah, yonke into bisi arrange. Yes. Yeah. So uma ngivula ke kulomnyango lo umnyama akuboni lutho ngisebenzisa ithoshi lefoni. Mangikhanyisa ngibona into emhloshana down lapha phansi. Phansi impela ngibona no iskipper somfana wami. Yeah. So ilapha ikhanda seliyazola ngiyababona abantu behla beqhamuka begijima ngoba ukuphuma kwami ngalesikhathi ngongoza ingane ithi ingane sebewele emgodini ngatshela unkosikazi wami. So shuthi wasala wamemeza naye. So baphuma nabantu. So ngingene kule basement le. And ungena kwami kulomgodi mase ngiphakathi yabona mawulula isandla sakho nawe umile umdala uqondile uphinde ulula isandla asiveli la ungene khona akakubona umuntu ome phezulu ebheka. Ngicabanga nokungena kwakho ngoba izingane zakho na wena kune risk enkulu lapho. Kune risk ngoba ngazi ngama ngaqhuma kumnyama ngingaboni nje. Yes. Yeah. So uma ngifika nami ngikhanyisa ngefoni angilandela umunye umfowethu angazi ukuthi wehla kanjani naye ezongilekelela bableeda ngalendlela eyithusayo ngangiqala ubona umuntu ophaka nje ya igazi kumfana wami laliphuma emehlweni emakhaleni emadlebeni and even lesiphundu walimala kakhulu la angeke ngikumention lokho ukuthi kwenzakalani ngoba ku sensitive. Yeah. But walimala kakhulu. And nentombazane yena ke ngangimuzwa yena ephefumula uzothi yeah uphefumula ngamandla ngathi ufuna unqamuka umoya yabo umnyama la ulapha phakathi kuzona yeah ngikhanyisa ngethoshi lefoni. Yeah. So ngoba ifoni yami yazi yasala phansi lapho ku basement umunye umfowethu wangithathela ngoba seyibona ikhanya ngelight vele. So bangilekelela abafowethu ngibakhipha abantwana so ngiqala ngomfana ngiyamkhipha ngiyombeka ngiphinde ngibuye. Abanye sebeziphushile lezi icaba bazibambile ngoba angithi masivuleka sihlehla sithi kahle kanje nje. So ukuze kube nesikhala esivulekile kwafanele basibambe umnyango isicaba lesi se lift. Yeah. Then thola imoto then ngibaphuthumisa mina esibhedlela ngoba manje ukulinda iambulance mhlawumbe intombazane nabo nayo ngaba ayiphili. Ube ngalinda imoto. Yeah. Ngabe mhlawumbe isekho kona. Yes. Nalo inhlanhla kwaleyo ukuthi uphila kanjani angazi. Honestly ngendlela ephakeme ngayo le ndawo akekho umuntu ongasinda ewela phaya. Yes. Yeah. Untombazane akashayekanga njengoboy. Into noma mhlambe nokwenza ukuthi mhlambe wawela phezulu kwaboy mhlambe. Into engicabangayo futhi wasindiswa umfowabo. Indlela engibona ngayo ngendlela okuyiyona futhi bawa belandelana then wafika wawela phezulu kwamfowabo. Yeah, futhi wasindiswa umfowabo ngoba inhlanhla leyo into engicabanga kanjalo yena ikhanda liqhumanga umfana wami laqhuma ikhanda. Yes. Yeah, ikhanda mama ngifika isiphethe sana ngicabanga ukuthi ethu ibhlungu mfethu le nto ngifiseli ngisho oyedwa umzali ngicabanga ukuthi ukuchopho lobuya ngoba kuhlangene igazi nento emhlophe mangifaka isandla esiphundu. Angifiseli umuntu mfethu le nto kufanele kunzima and ngeke ngiphinde ngikhohlwe ngizophila nayo impilo yami yonke. Angeke ngiphinde ngikhohlwe okusho umfana washonela khona yeah ngoba ni ukumkhipha kwami sengimhambisa vele emotweni ngicabanga ukuthi wayengasekho ngoba sathi masifika esibhedlela babangenise wadini then kwathi wasilinde ngaphandle. After 30 minutes baphuma udokotela bathi sicela ukuni-update ngihlale phansi sihlala phansi bathi nawafuna amanzi then ngarealize ukuthi no then khona into wrong the moment esikuthi siyafuna yena amanzi yabona no khona into wrong. Then waqala ngentombazane wathi intombazane ikukhoma benza yonke imizamo yokuthi bayisindise and then useweza kumfana wathi sicela ukuxolisa kakhulu uthe efika la ufike vele ngasekho
sixhumile imishini nathi sizama ukuthi mhlambe sibuyise ipulse samphampa simfaka umoya kodwa cha sibonile ukuthi akasekho ngalesikhathi esifike yeah umfana usefihliwe umfana yeah besimfihla na izolo umfana wami yes kuphi ekhaya eHawiki yeah ntombazana unjani ugedla sakukhoma usuku lwesi9 namhlanje kukhoma yeah akakaphaphami selokwenzeka ingozi usenze ama operations awu2 abe successful yeah abe successful yeah yes yeah but udokotela unenkinga encane like ama complications ngophefumula so bebenze operation lesibili bizofaka ipipe lemqaleni lokuthi akwazi ukubreathe kahle aphefumula ukusho lokho mhlambe ngokwethemba lethu ukuthi uNkulunkulu khona umusa azawenza ngasebengcono intombazana nginethemba sinethemba futhi yes sikhuluma nani nje niphuma esibhedlela manje yeah ngiphuma kuyena esibhedlela yeah ngiphuma kuyena so sibasazoqhubeka bazame futhi odokotela kodwa okuningi kuba positive yeah kuba positive ulimale kakhulu yena ngoba utho khona udokotela omkhulu uzofika angazi uphuma kuphi but we expect so uyena uzobe sembheka kubonakala ukuthi yini mhlamba abangayenza ukuthi aqhubeka lulame but ukulimala kwakhe angithi washayeka ekhanda kwaba ni internal bleeding and then spine salimala it's either ngicabanga saphuka ngokusho udokotela then kuba ingalo yonke nje iphukile namathambo bathu nama fracture so balihlanganisa ithambo khona into abazomenza zona nale mqaleni ithambo laphuka and nomlenze wathinteka laphezulu ngasesinqeni yes ithangeni yeah usamthemba uNkulunkulu babudlamini ukuthi uzowenza yeah umusa ingane zakho labantwana adini nabo kuphela yeah besibusiswe ngabo benibusise ngabo labantwana kule ndawo bese nihlala isikhathi esinganani kuyona besina 3 months sifikile khona sasuke eDaventport ngisimo sokuthi sasibona iTransport kukude Devonport Center yeah imoto sinayo so umama emsebenzini ama taxi amaningi like ala etown aphelela etown so mawukuthi useDaventport uzomela ukuthi urequest emosudilika and sometimes uphume late kunkinga lokho yeah so nasenimuvela eThekwini yeah ku central sithi senze iaccess emotweni yonke into esheshe yeah yes kanti ke sekuzo kwenzeka yeah abantu base building mhlambe senixhumane nabo ngoba bathintekile ngalesi simo ukusebenzisana na abantu bathintekile bayafisa abaningi ukukhuluma nami abanye bang WhatsApp secretly yabo uzasho futhi ukuthi ngiyacela engishoyo ungangivezi indawo ungayitsheli umuntu ungaphatheki futhi kabi ukuthi asiqhamuki siyafisa ukukhalisana nawe but siyasaba so abantu basatshisiwe nje kanjalo nje phela basaba ukubonakala like bekhuluma nami ngoba abazi kuzokwenzelana kubona after emva kwalokho sekunama threats akhona yini mhlawumbe ama threats akhona uHomi usukhiphe ama undercover agent like ufika nje umuntu eswenke kanje wena uyitshela ukuthi mhlawumbe ithinen so angeke wazi uhamba around la uma passage yonke lento and kanti should kugadwa abantu ukuthi bakhuluma nobani especially mina I understand wakudlamini ngoba ulimalelwe yingane wena yeah mina ngumnini webhilidi mhlambe kufanele ngithi reach out kuwena yeah ngibheke ukuthi kuhamba kanjani kwenzeke njani sixoxisane sibonisane ngikulekelele ukuthi kwenzeke kanjani yonke into sikwazi akukhona ukusebenzisana okunjalo why kuze ungene yeah lokho azange bakwenze and okubuhlungu kakhulu abafika ngisho lapha esibhedlela waklimela ingane so omunye umuntu esihlalisana naye ngaphakathi la eflatini ohlala khona uyangitshela ukuthi no ngosuku lwengozi bafika bathi bazobona ama lift bazobona ingozi uthi okay bahlala nabo babachazile ukuthi okay ukubona kwabo futhi mhlambe kwenzeke kanje and sebechaza indlela thina kade singitakola mina ingane zami ukuthi
sizikhiphe lo mfowethu lona uyasho ukuthi wathi nina njengabaphathi be-flat wena njenge-manager khona omunye oyi-manager oyifikile ungakwazi yini ukuthi sihambe sobona umzali esibhedlela sibone abazali ngoba ingane zilimele bathi wathi no sisabhizi la lokho kuzogcinwa ngakho so umfowethu lo yena wafika esibhedlela ehamba nabanye abayi-2 bezosibona umuphi lo oyi-manager no akaze kufika i-manager qobo lapha so baphathi ne-manager kabikho umuntu akho cingo olungenayo ukuthi siyazwelana nani lutho no owake wafika nje esibhedlela ngesikhathi ingane zilimele ababili abathathu laba abama-tenant. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Lolu khuluma ngubaba wa-The Dlamini Twins. Laba le story sabo lesibhlungu kakhulu lesitrenda kulapha enkundleni yokuxhumana. Tema twins lamabili lawe ku left shaft umunye wakhona waswele kangaleso sikhathi loyi-1 wakhona usekhoma ukukhoma njengoba sikhuluma. Story sabo guys ebhlungu indlela lesimanga abantu abaningi bathinzekile kakhulu emoyeni. They are so heartbroken and they are demanding justice for the Dlamini Twins because abafuni ngisho ne-owner ifuna ukurelease i-footage kokuthi what really happened ngalelo langa ngalomgqibelo wamhla ka-18 mhla bantwana lababili bawa lapha ku-left shaft. So abantu abaningi baphuma ngetinkani MK Operation Dudula March and March nebantu nje nalapha eThekwini nemaphethelo baphuma ngetinkani Nkosi yami bathi bademand justice for the Dlamini Twins. Ngilesinye story ke na lesithole kunakwa kakhulu lapha enkundleni yokuxhumana le story lesi and bantu bayasho nje ukuthi ngeke baze bathule ngeke baze ba silence. They are really demanding justice for the Dlamini Twins because guys lokho kubendekele bengandakalela noma ngangibani and kube budedengu kwaleyo ndzawo ukuthi bangabheki ma signs kokuthi okay lana obangayiblock izivalo kokuthi bantwana bangakhona ukungena baze bayogqumukela nje bantwana because of their negligence and ma South Africans athi afuna bulungiswa. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.